Imina uSibongo. Ayikushayisa la ekamereni. Eh, baba wenzani la? Eh? Kani. Usasekhona. Eh, kani. Yazi Seyintwana ngisakwazi ukhona. Showcase yazi mfethu ngize ngodaba la ekhaya. Kanti ikhiphani bolo. Usephethe idure ne. Usinama ngaso uzana ekhaya. Futhi namanje usafuna ukungitshela ukuthi kuseyileya ndaba leya. Ya, mfethu ngabuye kube. Yini ubafo ishaya ngokudila nje bese yabona ushaya uhamba. Awu yena ufethu mina manje ubhuti wakho. Ah, abisiqaqile ngimazi babe kodwa usasefuna ukupholisa ikhanda nani. Hawe, bo mfethu. Unjani mfethu? Awu sho mfethu sasekhona mfethu. Eh, sazana. Ya, sambeni. Siyosha amashoti ambala. Hawu, umthetho uyahlala kanjani umthetho lo? Ngaze ngihlele umthetho uhamba naye. Akukhona umuntu la ekhaya. Hawu, kanti futhi khona. Yini manje futhi usebenza njani? Sisawungeza sane-dress encane la. Indaba ze-dress mina ngihlangani nazo. Funa imali yestokfela, iphi imali yestokfela nayenzani futhi? Eh, sisawumyeke. Angiyazi indaba yesitokfela. Umuntu wazi isitokfela, ubafo, hamba ukhuluma naye. Ngoba uye uqala indaba yesitokfela. Yazi ukuthini? Mina ngingeni indaba yenu. Malokhu ngidana babili mina ngidinga imali yestokfela. Sasitshela phela usiyadawa. Engiyazi yini ukuthi sengiyazi ukuthi indaba izinto ey'bheda kanje la ekhaya. Bhede. Isithini manje ukuthi ibhede? Njengoba nje nina nalahlekelwa umsebenzi, nami njengoba ngigula kanje, ngiyayazi imbangela yalokho. Hayi sis, phumile ubala. Khuluma kwenzakalani? Emathi usami, Uzama, uzama ubaba nje. Uzama lo ngidlala naye isitokfela sesijwayele ukufika nje la kakhulu. Oh, ayibona ntombazane inani. La ndlini lapho. Sidlule, sidlule indaba manje pho. Akukho into engiyicabangayo kodwa futhi ngiyabona ukuthi ngiyohambisana nayo. Vele ubala sikhululeka. Cabanga ngiye kule sangoma ekuthiwa uHlobo. Ntombazane nje. Ngiyokwenza kuzo ko. Hhayi bo, ngathi ubone ukuthi isimo sinje. Ungithi ngitshele ukuthi mina ngiyazi ukuthi yini imbangela ukuthi niyangixosha emsebenzini futhi ukuthi yini mina ngigule kangaka. Yabo la, la umuntu la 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 la. Yabo la umthetho. Yekho umuntu ozoyasangomeni. La asiguli. Sawumthetho asiguli. Ya wena xoki. Hayi bo sisi mina ixoki. Hey, you know I don't believe this. Yazi wena ungamshiya umuntu ejele. What have I done now sis? You know into yazi ecedile wena. Ngixabanisele uZinhle. Lalela sis. Sale nje ujwayela kabi. Vele besingabangani nomphiko. Wena ucathi into engazi kwensuku Sawu sisi wakho njalo. Cha sorry wena Sawu uthembe sisi wakho mina njalo. ukuthi mina ngizokudakweza entweni ey'ningi uma sugaxele wena. Cha lalela we girl. Mina ngiyimele futhi ngisazoqhubeka ngiyimele. Nenkinga zakho soyimela nje ubumile nawe. Ngempela. Ehhe. Mhm. Yazini, ngakutshela engathi ngicela usuke kule nto le. Ayihlangene nawe. Lalela sis. Ube uthakathe nedingo zakho zenza ukuzinhle. Mina ungasangibani ndawo, ungasangidingi entweni zakho futhi. Ongikwazi ukuthakatha kwami kunawe girl. Hayibo, uthi ngabangani usho phethe yonke into mina nawe ihlezi ndawonye. Ngempela. Eh. Mhm. Manje awusho-ke nje uyimpimpi nje uzugcine laphi? Wena uthakathi bobugcinaphi kuwena? Mina okwami akugcini ngokwanawe ngizokulandela. Ngitheni kusona? Lela, bhuti wami uyinyanga sisi, ungenze lutho. Kushiye kanjalo.